yakwazi uyinkunzi lapha kulayo. Oh, okay. Yeah. All right. Awu madoda nginembuzo ngale ngoma khona umbuzo enginawo akazophendula mase sesingena kuyona inkulumo yethu madoda sengaphakathi ke endlini ke zokusakaza awusaneyo fomfongethu abathi uhlomuko omkhulu abantu abakholwa ukuthi siphethena awuzwe nje awukhole phe kwapho mfowethu I can't wait. Ngelanga lomshado sobe sisho kanjena. Azumarapa pepe. I can't wait. Azumarapa. Zizobe ibophele ngempela. Nakavela cha ke thina kuyaziwa mfowethu sabantu ke besethembiso masithe umuntu sizofika na uzofika e-studio siyayisenza isiqiniseko ukuthi uyafika mfowethu sikubingelele sikwamukele emsakazweni. Ngiyabingelela kunina bafowethu kumsakazo omkhulu. Ngibingelele futhi emakhaya kubantu abalalele njengamanje abantu abadala bonke nje abantu abamamela umsakazo ngithi sanibonani uzanefu sekhona la eJoseph FM. Awu ngiyakubona mfowethu amahlekho alokhethi lapha entokazini ujabule ngaphakathi futhi ufise ngabe ninobabili la e-studio mina ngikho yazi kuzothiwa isizulu sithi amathanga ahlazela abanga amabhodo ngoba wena ungena amabhodo bophela niyaphila siyaphila nkosazana njani siyaphila hlomuka Nkosi yami ngimqhubeke hayi ngitedeleni kanti mina ngisekho kulolu hlelo ubuhlungu wensizwe siyajabula impela ke ukuba nawe la kumsakazo wethu Jozi FM. Mhlawumbe masiyane ngaphambi kokuthi singene ekutheni sikhulume ngomsebenzi wakhe. Ake sinqome ngokufika eli. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu. I think ufike ngabonani. Yeah. I think ama-artist manje mhlawumbe ungasho futhi ukuthi nawasho isikhotha akangene i-interview isiqalile kuba nalento leyo ungahloniphi isikhathi mhlawumbe yini ekwenza uthi ngisho usune experience ngisho usuzakhela igama but still mekuthiwa i-interview yakhe ngo-9:45 wena ufike ngo-9 Shuthi ngasebenza kakhulu nobaba uTshepo Nzimande ngiqala nje ukungena kwi-industry lo ababa be-professional ngenye indlela mayethe u12 ebusuku uzofika ngaye u12 vele ngaphandle uhloko bhano njalo so maye ngakutholanga bekushiye ngempela so njengokuthi ke wangifundisa lokho ukuthi ke hey maku12 maku1 yabo so ngakufunda nje lokho ngakuthanda futhi ngoba ku right kakhulu kuba early ukunokuthi ube late ngoba manje ukuba late cost ukuthi manje uxoliseke manje uzakhela igama elibi kahle yes no kuyezwakala webusana ake sikhulume la ngomsebenzi wakho omusha uhamba kanjani uyazama ngoba ngenza ngathi angisho mhlambe khona abantu abenza ngokuthize but ngenza ngendlela kaNkulunkulu so I think uwenza kahle kakhulu ngoba ayikho mhlambe into engale engathi ngiyithembile mhlambe engiphushelayo mina mhlambe mangilele so ngibona ngathi khamba kahle kakhulu khamba kahle kakhulu kodwa futhi lo msebenzi wakho ngokubona kwami indlela owenze ngayo nendlela futhi ophume ngayo uliphamisele kakhulu igama lakho mhlambe yini le oyenze yahluka kuona kakhulu ngengibheke istyle ukuthi njengamanje kwenzekalani unyaka nonyaka ngoba isikhathi esiningi izinto ziyashintsha yes umaskandi yohleza umaskandi ube nenkostina ube nazo zonke lezi zinto ama keyboard iginci nani kodwa end of the day kubalekile ukuthi uhambe nesikhathi mawumuntu ophila kulelizwe especially mawuse umuntu omusha kubalekile uhamba nesikhathi ngoba kweyindawo ufika kuthiwa umvusaphi what is this one
kanti wena usayibambile usirelevant sisakhuluma ngomsebenzi wakho omusha mfethu kulo msebenzi wakho omusha kunengoma ebuyile ethi ubuyile uMabhebeza oyibuyisile mawuzobheka eminyakeni mengaphosisi eyilishumi 10 years ago indidane yafaka ingoma ethi ubuyile uDiona wami mhlambe njoba u10 awubuyile uMavebe yasiyahamba indidana sibeke kanjalo uthe wena mawukhipha le ngoma ubuyisa le ngoma abantu bangabikhona ukuthi hey mhlambe indoda isiyahamba ya bashile lonto bayishila ngabe usiyahamba nabukathuka bayishila abantu shuthi uthi bathi noBermuzo wathi ubuyile uNomalizo uyabona le njani ya no ngibone ukuthi sekushaya isikhathi vele ukuthi abuye ngoba wasehamba isikhathi eside ngithi uthi sekushaya isikhathi sokuthi vele ngihambe no hayi no ya ilokho uMabhebeza kushaya isikhathi sokuthi abuye njengamanje ubuyileke ya sithi ubuyile njengoba ngangithe akabuye kufanele ukuthi umuntu uthi akabuye ungabisabatshela abantu masebuyile ya ngiyabona so ngithi angibazise ukuthi usabuya ke lo muntu engangithe akabuye yes manje wehlomuka ngifisa ukwazi mina lami ukuthi ke menisebenza ngokwama feature yeah ziyithini ivumelwano kakhulu mina abantu engisebenze nabo ngisebenze nabantu abafana noBhuti Mfezi Emnyama abantu abafana noBhuti Mtshengiseni indidane amageza labo bantu besithi masingena e-studio kube ukuthi uzongena engomeni yami nami ngene engomeni yakhe yeah ngikhuluma nje lokho ngagcina ngingenile kwaMtshengiseni okubhlungu ke kwashuthi uyagula mase fanele ngene kweyami akasakhoni manje ngene kweyami ingoma but into yangihlekisa kakhulu khona egula sabonana le ngasemaboneni ngithi minawo ndoda manje ngakulinda usaqhamuka kodwa sengize redweni ngithiwa uyagula wathi ngikubonile ukufa kuza ngase ngithi hamba la kwahamba ngalethemba ukuthi bayisho njalo uzophila so kuphela ngasalingana niwayishona so kuba nalokho ukuthi uyangena ngiyangena mhlambe ngicabanga ukuthi nombuzo dadewethu ube ekutheni akubikho ukuthi mhlambe nikhokhelane bese ukuthi noma mhlambe nivumelana ukuthi ingoma mayenzayo kahle yabona ukukhona ingoma uthi uzokhipha ingoma njengoba ingoma yakhe ishisa ikhotha kahle uyazi umuntu useshaya amamiliyoni lapha ko YouTube ke ngizokwathi sengiyaqala mase ngithi uzanefa okokuqala akakhokhela no lokho kukhulumayo ukhuluma nje into vele yenzeka njengamanje kukhona umuntu usesenge ngasebenza naye kwenye ingoma wagcina ke manje kusho ukuthi make wanenkinga nje mhlambe ke izakhe ke mhlambe uyakhumbula ukuthi ungithi uyangikolota manje because ibhlungu leyo nto leyo ngoba manje agreement yami naye ngangithe ingoma ayishaya ibillion mhlambe ngomnikeza 20% because umuntu engangithe akamlande naye angaze ngimkhokhele kodwa siculile naye uyabona noSicebi ngiculile nawo lo manje akaze nje bafuna imali kimi yabo so uyela lo sisi kuphela because yamoxakekile but ke ngiya-understanda futhi yabo oxakekile kuthi yabona serious ngampela ngiya-understand imali azikho guys but umuntu kumele amukele kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi masisebenza mhlawumbe sigcine sijolana mase sesihlukene amukela usengikuyekile asikwazi ukudlula lo nkulunkulu nigcina lenza njani gcina sijola kuyenzeka ukuthi nisebenze nizenijole kuyenzeka lokho angisamfunike nje umuntu oculayo angisamdingi ngizokhuluma nje leli phuzu ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka awukwazi ukuthi njengoba ngumuntu wesilisa ngumfana ungivezele ingcenge ingcenge ngoba angithi vele into engiyazi ngangiyincela ngisemncane so ungivezela ingcenge uyangikhumbuza ukuthi ngingaka nje ingcenge wabuke yampa uyangikhumbuza ukuthi ngingaka nje ingcenge so sengingacela ukungincelisa mhlawumbe uma uvumile ke ayikho futhi inkinga ngoba ichoice yakho uvumile ngithi musa ukuthi mangasafuni mina ukuyincela ingcenge yakho mase wena ufuna ukungifafaza wrong uyangiblackmail so abantu abaye ukusihlukumeza ngale ndlela mangabe nje ngingasakufuni angisakufuni
Niyalahlana. Yazi mase bekhona into sokuyibuza nakho vele kade ngigijima phezulu kwezemali ukuthi mhlawumbe imali ikithini. Uyahlomuka khona umbuzo engiyabona la. Khona lela phupho abanalo la Khuzani. Oh okay yeah. Leyo ngase waphupha uKhuzani ekuphimani. Ngifezekile. No ngisayilindile kodwa manje ebhlungu ngoba ifoni yami inalento le ine ringtone lapha mangabe nje kungena imessage ukuthi kelekeqe kakhulu yabo. So manje ngiyicharge kude ngoba la ngicharge khona ayikho eduze kombhede la ngilala khona. Manje noma ikhala ebusuku ngiyavuka ngiye lapho Nkosi yami ngitshe ethi uKhuzani useyenze njalo. Kanti ahambe ngephupho uKhuzani. Cha mfowethu sokudedela. Sure. Iqiniso leli nawe futhi uyalazi. Abaculi abashaya ushun wobaba uBhekumuzi babukeka bencipha. Kodwa wena usamile entweni. Yini le eyenza ngokubuka kwakho owenza benciphe kangaka kodwa wena usalokhu uyibambe njani? Indaba angizikhohlwa mina. So iphutha abalenza abantu abadlala istyle sabanye abantu noma umuntu uthola mhlawumbe une role model ethile. Uthola ukuthi noma engene e-studio uyitshela ukuthi uyiloyo muntu. Yeah. So mina nje nguZanefa noma ngime ngekhanda ngongidi noma ubhekele futhi ngongidi. So angikwazi ukuthi ngishintshe uyabo nguZanefa noma ngilele. Mfowethu sesincokola nje. Yeah mfowethu. uMayogati. Yeah. Umngani wakho? Ubonke obhuti babangani bami. Yeah, especially la kule industry esekuyona. Wonke nje umuntu umngani wami, naye uMayogati futhi umngani wami. Yini wena wabuza uMayogati kuphela bebangaka obhuti abadala? Ngiyabuza ukuthi kwase kuba specific kangaka. No, bake phela balokhuza bakubhana. Yazi wena. Hayi engathi sengizovela. Musaluzoqala onele ekhaya vele silethe leziko. Musaluzoqala uthando ngami ningcinezela. Nike nathi ukudlalisana kamnandi laphana on social media. Yathi ukuthi abantu ezinye izinto phela bayithathe serious. Ezinye ubona cha kahle lento usibani bani yamkhuphula. Akufanele ezinye izinto uyithatha uyifake enhlizweni. Angazi ukuthi kwakwenzeka kanjalo kodwa indlela enanikhupana ngayo noMayogati mina azange sikhupane yazi ngulaphe wena bhuti ngizocela nje ukuqonda eqinisweni ngiyazi ukuthi iqiniso akusiyona into egrand mfowethu okusho ukuthi kukhona amazwi engangikhuluma nje kulama TV abafowethu yabo ngibekisa ukuthi thina esiculayo ngempela asibhekeleleki kugcina kubhekelwa abanye abantu abangakwazi ukucula ngesimo sabo. Understand? Yeah, ngangikhuluma leyo nto leyo. So ngase ngibeka ukuthi ke sometimes banokumdabukela umfowethu uMayogati ngoba eyisidalwa sikaNkuluNkulu. You understand? Ngangikhuluma isiZulu nje kanjalo. Yeah, so abantu kabayijwayele isiZulu sebahlala eMagoli abanye bahlala eThekwini. You understand? So bakufanele ngixoliseke ukuthi ngisho leyo nto leyo. Yeah. So kodwa ke ngagcina ngixolisile kuye nakwifamily yakhe ngoba nami ngathi mase ngiyibheka ngayibona ukuthi hayi nami ngiyibeke ngenye indlela. Nami bengeke ngize ngikuvume kumuntu wasekhaya. Kodwa khona kuyiqiniso lokho ukuthi kuyenzeka. Yeah. Kodwa ngeke ngithi asikuthandi ngoba phela nawe uyadla mfowethu. Kodwa nje kodwa hayi kwamphakamise. Khuluma ngaye kanje. Hayi ingakho mina ngithi kwamphakamisa kakhulu. Yeah. Akuyona inkinga ngoba phela vele mfethu vele uyisidalwa sikaNkuluNkulu Mayogati siyakwazi lokho nawe uyakwazi lokho nomlaleli ekhaya uyazi yeah hayi no so ngeke isidingo sokuloku ngixolisa la uyabo angithi Wakithi kulungile asikudedele inhlelo zakho umsebenzi uhamba kahle kanjani ya ngiyacela bafowethu insizwe ezilalela nentokazi njengamanje ukuthi uZanefa usebuyile uZanefa bayazi abantu ukuthi umuntu ocreative kakhulu uqhamuka nezinto ezintsha uZanefa umuntu ozohlala eqhudelana labafana abasha abafikayo because uZanefa umuntu obathanda kakhulu abantu oyenza futhi research abantu bafunana okay inamba yami ke engitholakala kuyona mawufuna ukungibhuka noma ngathi uyashada uZanefa kusiyena umuntu oyitshelayo noma ngathi wenza muphi umcimbi la ofuna ukuthi uZanefa ezonandisa khona you can call me uZanefa
766 239 no 4 abathathu. Yeah, ungangi-emaila laphana futhi mawunqena ukufona ngoba abanye abantu bawunqena umsindi endlebeni. Avela bhala athi zangidi@gmail.com. Yeah, shothi nje okwamanje uthola mina ngakaba nayo imanager. But ngisazokhuluma noMantuli ke sibone ukuthi siya kuphi. Bye bye for it. Bonga mina mfowethu.